Okay. uke wakhuluma lamagama ubabami wathi Mhlatsi mfanami cela mawukhulu ungafani nobaba. Wow. Wakhuluma lelo gama lelo. Isikolo ngisigcine ka grade 4. Ukugcina esikoleni. And ethola ukuthi ngaleso sikhathi angikwazi ukufunda, Eish. angikwazi nokubhala igama ngaleso sikhathi. Nedi nje uNkulunkulu wangisiza nje ukuthi ngizithole sengikwazi ukuyikhuluma iEnglish. Ngogogo Radebe. Ithe ugogo Radebe makangibona wangibheka emehlweni. Ugogo Radebe wathi sesingaluyisa le tende. Hawu. Nanga umuntu besomlanda. Yo. Welcome once again kwikota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angibingelele umoya ongcwele okhona phakathi kwethu. Okubalekile ukuthi siubingelele, siurecognize. Uyena oyasiphe ukuhlakanipha nokwazi nje ukuthi sikhipha amazwi awukuphila. So siyayibonga upresent kamoya engcwele. And futhi owenza nanokuthi obukela ekhaya akwazi ukubukela ezwe. Bese ngibungelela abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message. Ngizothi ke nje mina ungasashintshi mabe aqala uhlala nale channel yakhuleka hlala la sikhuluma indaba ezimnandi kakhulu. Indaba lezi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Azikho ke ezinye indaba ezimnandi ukudlula lezi. Zingakhona engathi ziyakitazana ngaphandle aziphili. Eziphilayo ezithinta umuntu noNkulunkulu. Izona indaba ezimnandi. Ngibongeke ngokuthi ngama subscribers, ngibonge ngama comments enu. Ningixolele mangithatha isikhathi ukuphendula but nje mangithola ithuba nyaye ngiphendule. Ngibonge ngama likes nisazo like futhi ngibonge nangokushare. Ngiphinde ngibonge ama channel members. Khona ke nalabo abadebe vela futhi nasemaceleni bethi nje hayi nathi siyaphonza lapha esivivaneni senzela ukuthi umsebenzi uqhubeke. Ngiyanibonga kakhulu nonke. Inkosi ingcinele nina inibusise. Ngiphinde ngibonge wonke umuntu ozobukela futhi nale message namanye ama messages ngoba nama advert nizowabukela. Ngiyabonga kakhulu ngegama lenkosi uJesu Kristu nawo ayasisiza kakhulu. As usual most of the time angikho ngedwa la. Ngihlala nginomuntu okhona. Idulethizwi noma ubufakazi namhlanje futhi nginencegu la ekhona phakathi kwethu. Khona umzalwane uMhlatsi igama lakhe. Uzosho isibongo. Sengijwayele ukubiza ngoMhlatsi masilokho sikhuluma lapha kwaWhatsApp. So isibongo angikhumbuli ngikubuza isibongo but wena uzobe sochaza. Angiqale nje ngithi siyakwamukela. Ngiyabonga present yakho ukusuka endlini kwakho noma ekhaya uze uzofika la. Ngiyakurespecta kakhulu lokho. Siyakwelcome. Hayi ngiyabonga kakhulu babushabangu laleli bonke emakhaya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yes. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi ungithwalile size sifike khona la. Yebo. Endaweni size sifike khona la. Sizobonga amandla akhe, sizobabaza ubukhulu bakhe. So mina igama lami ngumhlatsi. Okay. Isibongo ngwaka Moledi. Ngokuzalwa Moledi. Okay, yes. Ngokuzalwa Bengithi isibongo uMhlatsi. No, igama uMhlatsi. Okay, ngicabanga isibongo ke mina. Okay, senyakuzwa manje. All right. Igama uMhlatsi, isibongo Moledi. Yes, yes. Yeah, ngokuzalwa ke ngizalwa khona eMpumalanga eBalfour. Oh, okay. Yeah, ngizalwa khona eMpumalanga khona eBalfour. Yes. Abaningi abayaziyo iwela under Mpumalanga. Yes, Yeah, so umuntu ngizalwa ekhayeni kusekuthiwa bathi kusemabhunwini. Igama lika baba uMoses Moledi. Oh, yes, okay. Lika mama wami
mamami biological ukhosi Musiya. Oh, yes. Yeah, but yena sewashadela kwesinye isibongo. Oh, Eh okay. so Eh. yena nobaba bahlukana vele ngisesemncane ngisanda kuvela vele. Oh, okay. Yeah, bahlukana vele ngisesemncane bengisanda kuvela that time. Bese bahlukene mangilongikhula bese bahlukene ke. Oh. Yeah, so ngahlala ke So wena mawukhulu ukhulela kulephi side kumama kubaba? ngikhulela kubaba kakhulu. Oh, okay. Yeah, ngikhulela kubaba kakhulu. Ubaba kakumuntu nje wayengafuni next ngami. Mawuthi akasekho? Sewandlula emhlabeni. Oh, awasikesi ngalokho. Sewandlula emhlabeni. Nini So khona? is 2007. Oh, okay. Yeah, 2007. Yes. Yeah, yena kakumuntu beyangafuni next ngami. Ngangigugu kuwe futhi. Oh, okay. Yeah, so Uyi firstborn. yeah, ngi firstborn kuye. That's why ne. Yeah, ngi firstborn kuye. Kumama ngiwani. Mama mongizalayo biological. Oh, yes. Ngiwani yimi umntwana kuphela kanabo abanye abantwana. Oh, okay. Ngiwani kumama ongizalayo. Mama biological yimi kuphela umntwana kuye. Bese ke kubaba ke C2. Oh, yes, okay. Lo munye wentombazana but unomama wakhe. Oh, uyakuzwa. Yeah, unomama wakhe. But angikho close kuye. Okay. Yeah, angikho close kuye. Ngokuthi anihlala ndawonye. Yeah, ngokuthi angihlali ndawonye naye angikhulelanga kuye. Oh, yes. Yes, yeah. Ngiyakuzwa. So kona ngimazi vele ubaba seka shonile. Oh, futhi maze late, okay, yeah. Yeah, ngimaze late nakhona ukumazi kwami. Ngimazi khawo baba bebamphika. Oh, okay. Yeah, bebamphika ngenxa yokuthi abo auntie nogogo lozala ubaba bebalwa nomamakhe ngaleso sikhathi. Oh, okay. Okay. Bebalwa nomamakhe ngaleso sikhathi, so indaba engazange ngafune Ukuyingena. Oh. Yeah, because into zabantu abadala somehow. Yeah, thola ukuthi kwezinye zezinto benginokudotsha emaceleni ngihambe ngiyombona vele. Oh, owakahlala ekudeni. No, akahlala ekudeni. Okay. Yeah. So benginokudotsha ngihambe ngiyombona yena indodakazi kababa. Okay, Yeah, bekasesemncane that time. Ekwambeni kwesikhathi ke ngagcina sengistopa ke ngenxa yokuthi manje bosokuvela inkulumo ezisinaks uyabona. Oh. Yeah, inkulumo ethola ukuthi ezinye zazo besezizwiswa even nobuhlungu, ezinye bezifika even ugogo lozala ubaba. Ukuthi vele benginokuhamba ngiyombona indodakazi kababa, so bese sifika lezo inkulumo lezo. Oh, Ngagcina sengimisa ke. Okay, indaba yami ke babushabangu. yes. That time bengakasindiswa, bengakacabangi futhi ukuthi ngizasindiswa. Bengakacabanga ukuthi one day I will meet Jesus Christ. Yes. Bengakacabanga ukuthi one day ngizasithola nami sengimvuma njengenkosi yomsindisi. Umhlobo bani umpedi? Khawo mama beSuthu. Okay, Khawo baba khawo mama amaZulu. Oh. Khawo baba abeSuthu. Oh, okay, kahlahle umsuthu. Ngumsuthu kahle kahle. Okay. Ngumsuthu kahle kahle. So bengacabanganga ukuthi ngaleso sikhathi mangiloku ngikhula ukuthi one day ngizawusindiswa.
Yes. one day ngizamthatha uJesu. Bengakacabangi konke lokho. Umamami biological Yes. uke wangitshela ukuthi that day ngisasemncane ne eh that day ngisasemncane ngiceda kuvela that time bekangikuka ubabama ne baya kwesinye isangoma khona ngale Balfour. Yeah. Lokho umama ungitshele manje sengikhulile. Okay. Ithe babafika kuleso sangoma leso ne Yes. leso ubaba bekasihamba. Lesangoma lesi ngathi sabatshela ukuthi jikani nalomuntu lo nimphethe. How? Okay. Jikani nalomuntu lo nimphethe. Yabona lo muntu lo nimphethe ngicela nihle nijikeni naye. So uthi babuzana that time. Ukuthi hayibo umntwana osanda kuvela lo uyenzeni. Yayibo. Yeah. So ithe makangitshela lento ni discover ngokuthi shukuthi khona into uNkulunkulu wayeyibekile eze izisinde loyo muntu loyo. Yes. Yes. Ngiyakuzwa. Naye loyo muntu loyo azagcina sekathi mjikiseni nje loyo muntu loyo. Ihlani nihle nijike naye loyo muntu loyo. So uthi ngaleso sikhathi ke bajika naye ke. Uthi bajika nami ke ngaleso sikhathi ke. Since from lapho ke ubaba makayozibonela laba bezangoma bekasazihambela ayi1 ke. Oh, wena ungasekho. Okay. Kona sengasekho ke. Yeah. Yeah, so ngaleso sikhathi ke ubaba ke bekahlala naye umama ke. Yeah, so ngaleso sikhathi ngahlala ke nobaba nomama ke. Okay, kayenzeka ke ukuthi bahlukane ke. Makangichazisela istory ke. Umama wa end up wahlukana nobaba ke bahlukaniswa ngenxa yokuthi ugogo lozalo ubaba. So ngathi bekangena indabeni zabo bobayi2. Okay. So ngathi ngaleso sikhathi umama ngathi beka strafeka. So ngenxa yokuthi ugogo lozalo ubaba bekanalento leyo ukuthi why ubaba athatha umfazi womZulu. Oh, okay. Yeah, ngokuya ngaye ugogo ngabe ubaba wathatha umfazi womSuthu. Oh. Ngokuya ngaye ugogo. Yes. So lapho ngathi umama bekahlukumezeka ngaleso sikhathi ke. So umama wa end up ke wangishiya nobaba ke. So wa end up wangishiya nobaba ke umama ke. Yo, okay. Kodwa usaqhumana nomama khona manje? Angisaxhumana naye. Oh, okay. Yeah, sengisaxhumana naye. All right. Inkinga yena, okay, umama yena akasindiswanga. Yeah, yimi kuphela osindisiwe. Oh, ngiyakuzwa. Yeah, yimi kuphela osindisiwe. Yes. So ekuhambeni kwesikhathi ke ithe mangilibele ngihlala naye ubaba ke ne. Ubaba ke kakumuntu onjani? Kakumuntu bekaphila lempilo leyo ukuthi bekatshintsha abafazi njengempahla. Okay. Ya impilo kade bekayiphila leyo ubaba. Ya impilo kade bekayiphila leyo. Thola ukuthi kule viki leli lo mama lo. Thola ukuthi lo mama lo ozile. Uzovakasha iviki lonke. Ukuthi angikade. Oh. Thola ukuthi angikade, thola ukuthi ubaba ahambe aye emsebenzini. Bese maka emsebenzini ke lo mama ulebelo yangigada ke. Bona bebangithanda, angeke ngikhuluma manga mangithi bebangithanda. Bona bebangithanda labo mama. Oh yeah. Bebangithanda. Ugcina wazi omama abaningi. Ngicina ngazi abomama abaningi.
uyayibona thola ukuthi manje awusazi ukuthi umuphi umama lo Yeah. umuphi umama specific Yebo. uyabo hayi bona bebangithanda angifuni ukukhuluma amanga bebangithanda abanye babo futhi baze bangithengele nezimpahla Oh yes. abanye babo futhi if let's say ubaba mangakhona ngezinto eso bebaze bamncede bona Oh yeah. ya kona bebangithanda kona ngifuna ukukhuluma amanga kona bebangithanda hayi into okudlala Okay. ya kona bebangithanda kona ekuhambeni kwesikhathi ke khona umunye wayengifundisa khona ngale eBalfour Oh. khona kaki class teacher yami ya kaki class teacher anginosho igama lakhe nesibongo sakhe Okay. ya anginozisho lesi igama nesibongo sakhe ngeke ngikhona ukuzisho Nakunankinga. ya so wayengithanda loya mama loyana wayengithanda and wayengafuni next ngami All right. wayengafuni next ngami even nasesikolweni bekangithingela ukudla iclass teacher yami lo mama loyo so ngazibuza umbuzo uthi why lo teacher ngithanda kaso Yeah. uyabona ngazibuza that question why lo teacher angithanda kaso kanti ke ekambeni kwesikhathi ke hayi ngambona ke sekazovakashela ubaba ke Okay. sekahamba nobaba ke Yeah. hayi ngizibuza ukuthi hayi man uyangifundisa lo muntu kanjani Yeah, Uyabona? ngiyakuzwa. angenzela yonke into uyabona so yena lo teacher lo azathi ke hayi ngokuya ngami nje ngabe ngiyakuthatha ukwenze wami umntwana ngithi ubaba wakho uye ungafuni bekasho njalo yeah so ayena bekanginakekela kakhulu yena Oh yeah. yeah yena beyanginakekela kakhulu like ngakumuntu nje ngibona ngathi bekathanda ubaba kakhulu Oh yes. yeah so ngathi ubaba bekamphoqa Oh. yeah ubaba bekamdisappointa so ubaba bekamzwisa ubuhlungu ke Okay, yes. so ubaba balibela busy akhuluma lamagama sesemncane ngaleso sikhathi I'm sure bengihamba la kubo 8 years or 7 years khona lapho so ubaba libela busy uthi kimi mawukhulu uzofuza ubaba wena mawukhulu uzofuza ubaba libela busy akhuluma kanjalo yabo yeah alibela busy akhuluma kanjalo ke Yes. so kayenzekala ke ukuthi agule ke Oh. ya kayenzakala ukuthi agule yena ubaba Yeah. ithe mase kagula ke yena ubaba ke bengayi ukuyombona esibhedlela Why? ngoba that time ugogo lo zala ubaba wayengafuni Oh. ya wayengafuni ngaleso sikhathi maybe angazi maybe kakisimo sakhe angazi Oh, okay. yeah so ithe makase kagula ke bekalala esibhedlele bese ke ngiphinde ngibuyele futhi Oh. ngiphinde ngibuyele futhi ke makangena esibhedlele ke ugogo futhi aphinde angithathe Oh, ngiyakuzwa. ya aphinde angithathe ke so langa lakhona mangiqala ukuya esibhedlela ngangiya ngenxa yokuthi bosukuyi baba ongifunayo Oh, okay. yabo sokuyi baba ongifunayo nakhona ke umuntu owangisa kakumalume Okay. ya kakumalume okay umalume ithema wangisa ke ngambona ke ubaba khona esibhedlele ke ya ithema ngimbona khona lapha esibhedlele ke yena kakumuntu angakhona ukukhuluma that time so kakumuntu wayengakhona ukukhuluma angakhona ukuyenza next so ekuhambeni kwesikhathi ke ngaphinde ngaya futhi ke sengiswa umngani wakhe ke Okay. umngani wakhe ke wangisa ke yena umngani kababa ke wangisa ke ithema wangisa ke ngamthola sekayakhuluma ke yena ubaba ke Oh. ngamthola sekayakhuluma ngamthola vele ungijabulele vele Oh.
ya ngamthola vele ungijabulele vele ya njengoba angijabulele kanjalo ke wakhuluma elinye igama elibaluleke kakhulu yeah and even nasenhlizweni yami nasemcabangweni yami lihlezi liba khona lelo gama lelo. okay Uke wakhuluma lamagama ubabami wathi Nhlanhla mfanami cela mawukhulu ungafani nobaba. wow Wakhuluma lelo gama lelo wathi ngicela mawukhula ungafani nobaba. okay So wathi mawukhula khula ube indoda elungile. oh yeah Ube indoda ezoshada ezoba nabantwana. Wakhuluma lawo magama lawo. all right But ngiyacela ungafani nobaba. yeah So ngaleso sikhathi the maceda ukusho lawo magama ne umngani wakhe wathi masambe. esho kuwena manje Wathi asambe. Hayi sambe ke angibuyisele kuphi khona kugogo khona le Balfour. okay Angibuyisele khona le Balfour. Ithe masangibuyisela khona le Balfour ke the following day yakhona ke ne le class teacher yami le bekazwana nayo baba oh yes wangibiza the following day yakhona makangibiza ke akangibizeli phambi kwabanye abantwana. Okay makangibiza ke ngiyazibuza ukuthi ungibizelani yabo yeah angunderstand ukuthi ungibizelani yes because langaleli wangibiza ngalo uyabona ukuthi into strange ukuthi ungibizelani. yes So le letter le ayiphethe bese chaza ukuthi ubaba sekandlulile emhlabeni. So bese chaza ukuthi ubaba sekandlulile emhlabeni. Kona kaba buhlungu ngaleso sikhathi. Kona kakabhlungu kufanele and ngangizibuza nje oneminyaka emingaki ubaba 2007 lapho bese ngihamba kubo show 9-10 years khona lapho. okay So usesemncane bengisesemncane okay kakabhlungu ke ithi masengizwa vele ukuthi sekandlulile emhlabeni kakunzima ukamkela ukuthi vele akasekho lo muntu kakunzima vele ukuyamkela lo nto leyo because ngangiponde kakhulu mina nobaba ebenzwana futhi uyasho ukuthi ebekuthanda because uthanda engilazi uthando lakhe ngelaka babancane uthanda engilaziyo la kababami nobabncane yilithando yibo abantu engisuke ngaponda nabo kakhulu because ithe vele after umngcwabo wakhe ubaba benginale style leso kwenzana ne ukuthi njalo mangiphuma esikolweni bengihamba ngemathuneni benginaleso style leso ukuthi njalo mangiphuma esikolweni bengihamba emathuneni mangifika lapha emathuneni bengifika ngilale phezulu kwethuna ngaleso sikhathi bowulazi futhi ithuna lakhe bengilazi futhi ithuna lika babami bengifika ngilale phezulu kwalethuna lelo bese ubaba uncane afika ngivuse afika ngivusa ubaba uncane wathi asamse ekhaya so bengenza njalo esikolweni njalo mangiphuma esikolweni bengenza njalo so isikolo ngisigcine ka grade 4 ukugcina esikoleni like isikolo kule ikolo lezaka
ikolo straight gcine ka grade 4 Okay. until le class teacher yami le yangirecommenda kwesinye isikolo basibiza bathi iMatshidiso Setsakane. Oh, okay. Yes. Yeah, so yangirecommenda lapho leyo class teacher yami leyo. Lesikolo lesifundiswa ngomsebenzi wezandla. Oh, okay. Yeah, so ngaqala ukufundela umsebenzi wokubheka lapho. Oh, why? Ngenxa yokuthi bengasakhona uconcentrate esikolweni. Oh, ngendaba yokushonela ubaba. Yeah, bengasakhona ukufocusa futhi. Before afone ashona ubaba esikoleni be right. Bowuphasa, bowukahle. Kahle esikolweni ne. Bengakhophi from baba saphila. Okay. Net ukuthi indaba ubaba beyangaka kumuntu ongafuni kuyiadmita leyo nto leyo. Oh, yes, okay. Yeah, because noma bam-advise abanye bathi hayi lo mntwana kumele ahambe ayofundela umsebenzi wezandla. Oh, okay. Yes. Because bekunalesi sitala lesi ukuthi uthisha makafundisa esikolweni ne. Bengizomani ngidlale. Thothi ngithatha amaphepha ngenza izindlu, ngenze ini yabona. Oh. Bengenza njalo. Oh, okay. Yes. So manje yena ubaba bekahamba ngitshintshisa ikolo. Oh, yeah. Yeah, so bekahamba ngitshintshisa ikolo, ngagcina ngayongena kuyikolo zama private school. Oh, okay. Yeah, ngagcina ngayongena kuyikolo zama private school. Because ngaleso sikhathi vele maybe ubaba yena wayithatha ngokuthi maybe ustotu ungafuni or maybe ukuvilapha yabona. But ngangakhona ukucopa nje. Oh, yes. Yeah, ngangakhona ukucopa nje. Sikwasekuhlangana nokushonelwa ubaba ke kwa Edak. Ka Edak ke. Yeah, ngiyakuzwa. Yeah, because the reason why bengakhopha ne. Anithi khawuba bebangamfuni umamami. Oh, yes. Yeah, bebangamfuni umamami ngoba bake bangiphika nami. Awu. Yeah, bake bangiphika nami batshela umamami ukuthi makahamba ayofuna ubabami. Yeah. So manje ngenxa yokuthi ubaba bekanaleyo nkani leyo uthi mntanami lo. So that's why bagcina sebangamukela ke ekhambeni kwesikhathi. But i-treatment dibe bamtreata ngakhona vele it was not good. Yes, ngiyakuzwa. So that's why wagcina seka decide ukuhamba yena umama. Yeah, that's why wagcina seka decide ukuhamba yena ngisale mina nobaba ke. Oh, yeah. So ithe masekashonile ke ubaba ke. So nganakekela ubabncane ke. Oh, ubabncane ke bekangiphilisa ke imali yokuganga. Okay, yena bengasebenzi ebeganga. Usakhona yena usaphila? Usaphila. Akazi uqabana nawe mangabe esebona le message ukuthi manje bowusuthini manje Mhlatsi? Cha. Oh, okay. Hayi ubabncane akusumuntu oentertain izinto zamafoni kakhulu. Okay, but asiqhubeke ya. Yeah. And udlale irole enkulu kabi yena ubabncane ke. Because ngenxa yokuthi bekafuna ukuvala le gap. Oh, yeah. Le ubaba bekayidlala. Yes. Because antithema sekashona ubaba vele kabanzima. Kabanzima kona babushabanga ngifuna ukukhuluma manga kabanzima empilweni yakho. Yeah, kabanzima. Thola ukuthi lezi zinto lezi ubaba bayangenzela zona ke asayenzeki. Yo. So babncane ke yeah wayidlala leyo role ke. Oh yeah. So babncane ke akumuntu ke abuye ngama KFC asuke le Balfeze ngapha eHeidelberg. Abuye athenga ukudla ngithengela impahla ngenzele yonke into. Oh yes. Yeah, angenzela yonke into. Yeah. Tema kalibela busy angenzela yonke into ke. Kanti angazi ukuthi le mali le angenzela ngayo. Imali vele ugangile ngayo. So bekanginakekela ngaleyo mali leyo ke babncane.
Oh yeah. So kayenzakala ke Mm. ngihleli naye ke ubabncane endlini ke sithu nobabncane. Ubabncane ke ukhuluma lamagama lawa athi kimi. Wathi Mtlatsi ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. But ina into engicelayo, cela uzinakekele. Yabona ithe makasho kanjalo ubabncane athi cela uzinakekele. And every time umuntu makazacala ukukhuluma lamagama it's either the something behind ezoyenzeka. Ngoba ithe ubaba makakhuluma amagama athize wandlula emhlabeni. Oh ya ngiyakuzwa ya. Yeah, so manje ubabncane naye mase kakhuluma kanje something behind ezoyenzeka. Ayithe makalibela busy ukukhuluma kanjalo ke kafika amaphoyisa. Yo. And ukwabona amaphoyisa mawonoka awanoki njengabantu. Ya kune Nokia amaphoyisa. Kune Nokia amaphoyisa Yehlukile nje ile yokukhahlela nezicapha. khahlela necapha iNokia amaphoyisa ke leyo. Yeah. Thola ukuthi amaphoyisa ke ngibuza ukuthi nibobani athi vula wena uyabona. Bakhuluma lezo zinto lezo ke amaphoyisa ke babncane wathi vula. Yeah. Ithe mangivula ke bangishaya ngempama nga collapse. Wena manje wenzeni? Angenzanga next. Kodwa nje usushawa ngempama. Alala bangishiya lapho phansi ke bamthatha ubamncane bangishiya lapho phansi ke. Hawu ukholapsele njalo. Khona kunjalo. Abakusizi. Next. Nihlala nothuno baba omncane. Akekho omunye. Akekho umuntu. Hayibo. Ngaze ngavuka ke. Ithe masengivuka ke sengiphaphamile ke. Thola ubabncane akasekho. Sihambile. Babncane ungishiyele enye envelope. Manje checka le envelope la lapho bese ngihamba kubo age of 13 or 12 years khona lapho. Ya bengilibele ngirepeata u grade 4 ngaleso sikhathi. Ulokhu umrepeater awukakayi kulesikole lesisezandla. Angikakayi kuso. Okay Ngilibele ngirepeata u grade 4. Hey babncane ungishiyele enye envelope khona lapho. So ithe mangibheka vele ngithola imali phakathi kwale envelope le. So leyo envelope leyo ke imali. Angisakhumbula ngizange ngayibala nokuyibala la ngala khona. Yeah ngizange ngayibala la ngala khona vele ke. So ngishiyele leyo mali leyo ke. Ngigcina sengenza njani ke sengisuka ke eBalfour. Sengiza ngapha ke eHeidelberg ke. Yeah sengiza ngapha eHeidelberg ke. Iyona mali wagibela ngayo leyo. Yeah iyo le mali ngagibela ngayo. Okay yes. Mangifika ke khona eHeidelberg ke. Okay bengihamba ngihlala emzini abantu. Yeah. Akekho wase like ama relatives abengekho. Bewakhona but the challenge ukuthi ifamily yakhe umama kakhulu. Ngenxa yokuthi abekho close nomama. Oh okay. Yeah because kwayona nayo ifamily yakhe umama ayizwana ibambisana. Oh ngiyayibona ama family issues okay. Yeah so kaba nomunye umfana ke ugogo kuphi ngaleso sikhathi ngoba before bonaka nobu uya kuna gogo. Usaphila ugogo bekasaphila ngaleso. Awuzange ngicabanga ukuya gogo. Hayi. Oh okay. Angizange ngicabange. Okay ithi mangifika ngapha eHeidelberg ke. Okay ngahlala ke. Bothi kwaba nomunye umfana wakhe. Yakhona umunye umfana ke. Igama lakhe kakunhlanhla. But yena sewashona. Wagcina uba umngani wami. Okay Gogo wakhe bekangithanda. Mama wakhe yena sewashona. Yeah. Yeah gogo wakhe bekangithanda.
beyanginakekela ugogo wakhe kakhulu beyangithanda beyangafuni next gogo wakhe beyangafuni next ngami ke gogo wakhe ke until ngize ngihambe ngiyofunda kule sikolo lesi sesetsakane eMatsidiso. Oh, okay. Ya sengihamba naye uNhlanhla nogogo wakhe. Sifunda lapha eMatsidiso ke nalomfana lo uNhlanhla. Okay. uNhlanhla bekafundela ukuyenza amakhabethe. Oh, Ya bekafundela ukuyenza amakhabethe. Bekafundela icarpentry kahle kahle. yes, okay. So bekafundela lento leyo uNhlanhla ke. Mina bengise eclassini lebakery ngaleso sikhathi. Wazichuzela ibakery. Ya ngasichusela. Uthanda amakhekhe. Nakhona ngasuke ngaba neinteresting yayo. Okay, ngiyakuzwa. Ya ngaba neinteresting yayo. Ngayofunda lapho ke kule class lebakery ngafundela khona lapho ke. Oh yeah. Ekambeni kwesikhathi ke siphila soyithu noNhlanhla, sihamba soyithu noNhlanhla. Yonke into siyenza soyithu. Bese ngimthatha bese ngifila ngathi senginomfowethu. Yes. Ya bese ngifila ukuthi senginomfowethu. Ya bese sijwayelene nje bese sifana ukuthi singabantwana bomuntu nje mina naye. Oh yeah. Masizula besizula soyithu, samba soyithu, senza izinto soyithu. Yes. Ya even nogogo wakhe bekakujabulela konke lokho ke. Okay, yes. Ya gogo wakhe even bekakujabulela konke lokho ke. Gogo wakhe futhi beyangithanda naye and ngakumngane close. Yeah, because uye bekazi okuningi ngami yena uNhlanhla. Oh yes. Okay. Ekuhambeni kwesikhathi ke isikhathi masilokusiya ke khona la ngithi ngiyomchecka khona uNhlanhla silibele sisafunda eMatsidiso. It's around 2009 ngoba eMatsidiso ngiye ngo2008. Okay. Ya eMatsidiso ngene ngo2008. Yes. Yeah, so uNhlanhla washona 2009. Wow. Ya ethe mangiya ngithi ngiyomchecka ke uNhlanhla ngithi ngiyomlanda. Ngithumela ibhasi soba yithi. Mangifika kibo ngithola iambulance. Mangithola iambulance ke hayi ngithi maybe ugogo uyagula. Mangifika ke ngithola umalume wakhe wathi uNhlanhla sekashile. Oh. Ngaba depressed kabuhlungu that time. Wayegula? Wayengaguli. Ngizathini? Maybe bekagula mara bekasiqinisa. Ya ngaba depressed kabuhlungu ngaleso sikhathi. Yo, kufanele. Ngaba depressed. Ngithi manje angisanabani. Phela mawusobala ngempela umama wahlukana nobaba wakho. Ubaba ke sekhe emhlabeni. Ubaba omncane sejele. Nangumngane wakho manje naye sehambile emhlabeni. Yangidepressa lento le. End up ngathatha isinqumo ukuthi hayi vele nawe socabanga ukuzibulala. Sengicabanga ukuzibulala. Yo, but emuhle ngangene komunye umkhukhu so ngithi vele ngiyashisela. Hawu, umoya ubhuti wangisave lapho, umoya ubhuti so. But anginolisha igama lakhe lo bhuti loyo. Wangisave, wangishaya mara lo bhuti loyo. But akenzanga into embi, ungambiza. Nangegama, cause wakusave. Wenza into enhle kabi, ukumbonga. So wangishaya kabuhlungu kabi langa la khona. Uba igama lakhe. Kakumu ubaba so bathi uMhlungu. Kwakufanele akushaye. Wangishaya. Kwakufanele uMhlungu ubizwa kanjalo. Yeah. Okay, yeah, right. Wangishaya langa la khona. And ethe mangishaya wangibuza ukuthi uqabangani. Wenzani before akuthole akusave? Anithi khona enye indawo ngangena kuyo ne.
ungasondela nje ku mic ungabi kude ngangena kuye ne leyo ndawo leyo mm. inomkhukhu phakathi kwalelo jaridi lelo Okay so the bangena phakathi kwalomkhukhu loyo kanti yena uback opposite walomkhukhu loyo oh okay so phakathi kwalomkhukhu loyo kakune Vascom namaphepha kanti ngangithenge vele ne 2 litre paraffin ngafika ngathela iparafini phakathi kwalomkhukhu loyo amaphepha aphakathi kweVascom ngawathela namaphepha phakathi kwale Vascom wayithela nayo le parafini phakathi kwale Vascom ithi vela hayi iyandlula vele emhlabeni ithe mase ngilight akene umlilo usabambe iparafini phakathi kweVascom awukakabambi phakathi la emkhukhwini hey lo baba ngathi bekandlula mangikhumbula ngathi bekandlula ithe makandlula ke la ngithi ngiyavala khona emkhukhwini wabona ukuthi hey bosovutha ngamandla ke lapho ke umlilo wangikhipha the makangikhipha lapho ke vele ke ukungishaya kwakhe ke lapho ke lo baba oh yeah because uthi wawenza into eso wayifuna ukuzibulala uyabona so but ekuhambeni kwesikhathi ke wakhuluma nami wangadvise so wayesindisiwe lo baba okay wayesindisiwe wayesindisiwe lo baba wayesindisiwe yes yena ngathi bekakhonza African gospel oh wayesindisiwe but yena benginokuxhumana neta amanamba akhe sangilahlekele because ngagcina bathi uyagula so hayi wayesindisiwe so wangitshela ukuthi walibela ngifakaza la uJesu inkosi uJesu inkosi usakuthanda une purpose ngawo ngena ngapha kuphuma ngapha ngithe uzongidina naye loyo so ngambalekela ke ngaphuma kuye ke ngambalekela ngaphuma kuye ke yeah ithe mase ngiphuma kuye ke ekuhambeni kwamalanga ke ngabona umunye ubaba onebhika okay igama lakhe ubongani inkosi nomunye ubaba naye umunye nayo nebhika uOpa kaMfukeng okay but ngacala ngahlangana nobongani inkosi okay bongani inkosi ithi mangidibana naye mabangitshela ngaye bathi wenza amakhekhe emishado noma birthday ngathi kuye ngifuna ngifundise wathi hayi khona umunye baba engivula ibheka naye uOpa kaMfukeng ozosebenza nathi oh yes hayi ngijabule vele ngempela bangithande boyi2 futhi oh yeah bongani inkosi noOpa kaMfukeng bangithande bangithathe nje vele yes yabona futhi kakhulu yena uOpa wagcina sayangithanda kakhulu ke uOpa beyasangithatha njengomntanakhe oh yeah so uOpa akhuluma lamagama lawa athi anibe ngimfihlele entweni eningi ukuthi kuyenzakalani ngafuna ukumtshela but ekuhambeni kwesikhathi wagcina sekazitholela yena ekuhambeni kwesikhathi wagcina sekazitholela yena but wayengafuni next ngami even nomkakhe wayengafuni next ngami even nomkakhe beyanginakekela kakhulu bebanginakekela kakhulu ke the reason why besengifuna ukuyosebenza nabo eBhika because bengafuni nyo end up yothemtheka intweni ezirong lapho wacabanga kahle bengafuni yo end up yothemtheka intweni ezirong yes because bengenzela ukuthi ngingazokhona ngiyogcina isengiyojoin ubabncane lapha okay
ngilibele ngihlanganisela imali ke ngihlanganisela imali lebalibe banginikeza yona ke ngihlanganisela ke ngizibekela yona kancane kancane ke ngithi ngifuna ukuhamba kuyovakashela ubaba Ncane. Oh, okay. Ya ngithi ngifuna ukuhamba kuyovakashela ubaba Ncane but bengafuni ngiya nje ngiphethe Uhamba ungaphethe lutho. ngaphethanga lutho yabo. So Wenza yonke lento futhi usaya esikoleni. ngisaya esikolweni. Okay. Ngisaya esikolweni ke. So ngagcina sengitshela lo baba lo opa ngathi hayi baba sengifuna ukuyeka esikolweni. Opa wathi kimi wathi ngiyahlanya. Ngeke azayivumela into le. Mina mangiphuma esikoleni ngizoza ke. But le ukuthi ngeke esikoleni. Angeke azayivuma. Washo njalo wathi le ukuthi ngeke esikoleni angeke azayivume nakancane. Yeah. Ngeke azayivume nakancane. Wathi once wayeka ungasizi la ibheka washo njalo. Yeah. Ngathi okay ngalibele ngichubeke ngiya ke emathiliso ke. Ngalibele ngichubeka ngiya ke. So alibela nginika lokho okuncane ke. Yes. Ngibeka ke. So kaba nenye social worker lapha emathiso bathu sesinomvula. Okay. Wayengithanda nalo mama loyo. Wayengithanda naye wayengithanda. Wangenzela ID khona lapha esikolweni. Bangenzele ID. Ithi babangenzele ID ke ne. Ngajabula babangenzela ID. Ngijabuliswa yini? Ngijabuliswa ukuthi anithi bengilibele ngiya eprison. Ubona ubaba omncane. Ngithi ngifike uyobona ubaba omncane bangangivumeli. Oh, okay. Ngobe ngiphatha i-certificate, i-date of birth. Yes. Ngiphatha i-certificate ngithi ngifuna ukuyobona ubaba omncane ngaso. Bangangivumeli, bangijikise lama prison wale gate. But sifuna i-ID and yes ukuvumela. But sifuna i-ID. Ithi esikoleni babangenzele i-ID ke ngajabula. Yes. Uthi sibangenzele i-ID. Yeah. Shothi sengiyokhona uyobona ubaba omncane. Ubaba omncane. Hayi bangenzele ke ngithole ke ngempela ke i-ID ke. The mase ngitholile ke i-ID ke ngihambe before ngiyomvakashela ubaba omncane. Ngathenga ke izinto ke eShoprite eUsafe kunalento abayibiza ukuthi uSafe ngathenga. Ngathenga ke ngihambe ngivakashela ubaba omncane. Yeah. Mangifika lapha eprison ke bangithethise lama prison order. Thiba bangithethisa lama prison order bathi why ungena why uthenge itolo lenza ngaphandle. Ngoba isitolo sikhona la ngaphakathi. Isitolo sikhona la ngaphandle ngithi ngiyaxolisa ngangingazi. Yes, So elinye iprison order that makajike naso. Lo munye sise prison order ungayenzi lento. Ungayenzi lento. Yeah. Ungabe nenhliziyo embi. Antu yalivuma iphutha lakho. Uthi bekangazi. Bangivumela ngene nazo ke. Hayi the mangena nazo ke bambize ke ubaba Ncane ke. Ethe babambiza ke ubaba Ncane ke. Baba Ncane abone vele phethe ama plastic base Shoprite. Akajabulanga ebusweni bakhe. Hawo. Ethe makeza ke mina ngimjabulele. Kanti akajabulanga yena. Uthi mhlathi uthatha imali ukuthenga lezi zinto. Okay. Ngithi hayi abantu bakuncane ukuphanda nje. Wathi mhlathi uyithatha imali ukuthenga lezi zinto. Yeah. Ida manje ukuphanda phanda manje bakuncane ungabi ne-stress man. Wathi yezini mhlathi. Angifuni ukuzohlala nawe la ejele ne. Wakhuluma lamazwi. Angifuni ukuzohlala nawe la ejele ne. Bangabe uhambile wayoganga. Angifuni ukuzohlala nawe la ejele la. Uthathe imali ngagcina sengimtshela iqiniso ukuthi hayi. Ngihambile khona la ngibambe khona ama piece job ke. Ngagcina sengimtshela kanjalo ke. Yeah. But yena ithe manje sengimtshela kanjalo ke wazizwa ngathi yena uyisehluleki wazibona nje angazi like yena azange aphatheke kahle vele. Wazange aphatheke kahle vele.
ya ukuthi mina ngiza nezinto uyabona, so yena wagcina akhuluma lamagama athi hayi wena wenzele mina mele ngenzele wena, akhuluma kanjalo uyabona. Oh yeah. Wakhuluma kanjalo yabona, so wagcina sekathi ungasizi. Oh. Ya wagcina seyakhuluma kanjalo bakuncane athi akustop ukuza la mhlathi man. Angiphatheki kahle malube libhizi uza la. Eish. So wagcina alibela bhizi akhuluma kanjalo athi angiphatheki kahle malube libhizi uza la. Yes. Ngiyacela. So maye nami nginjani nginenkani. Alibele ngiphikelela. Wagcina vele sekayamkela ke yena ke. Oh yeah. Wagcina sekayamkela ke ithe malibela bhizi ayamkela ke. Kafika isikhathi ke ukuthi ke aphume aye ekhaya. Yes. So lo baba lo uOpa. uOpa. Yes. Wathi ngikutholela umsebenzi ePick n Pay. Okay. Bese ngihamba la kubo it's either 17 or 16 khona net lapho. Oh yeah. Wathi ngikutholela umsebenzi ePick n Pay. Uzosebenza eBaker. Oh yeah. Le manager le yase Pick n Pay eBaker igama lakhe bathi uLanzi. Okay. Wathi ucela lapha esikoleni bangenzele i-recommendation letter. Hayi bangenzele ke esikoleni ke. Ngihambe ngiyasebenza ePick n Pay ke. Oh Hayi ngisebenza ePick n Pay ke. Ithe mangifika lapha ePick n Pay eBaker ke. Ngabona vele ukuthi angifuneki la. Kunani? Abantu bengisebenza nabo phakathi eBaker. Bebana lento leyo ukuthi ngibuye eBhalu. Okay. Anithi ngale Heidelberg. Mawuqala ukufika eHeidelberg. Bebakubuza abantu bakhona basa Heidelberg. Oh okay. Bakubuza ukuthi ubuyaphi. Once wathi ngibuye eBhalu. Bebakushaya. Hawu. Bakushayela ukuthi anithi lokuya eBhalu for lokuyakudala. Bokuthakathwa. Oh. Bokuthakathwa. Okay, yeah. Yeah, lokuyakudala mara bokuthakathwa. So bengifela lokho. Ufela amacala abanye abantu. Bengifela lokho. And abomama badala ngaleso sikhathi. Labo mama laba mbona ukuthi vele angifuneki vele. Abanye bangithuke, abanye bangibiza ngamagama. Angakasindiswa ngaleso sikhathi. Abanye bakhulume kanjalo, bakhulume nje yabona. Yeah. Ubona ukuthi lamagama vela abhlungu. Uyabona? Yebo. So labo baba la bengisebenza nabo eBaker. Baba yetiyeni. Bebaphuma bonke. Bangishiye ngi1 khona. Anti mina mangifika ePick n Pay eBaker. Ngafikela kulabantu abayenza isinkwa nama rolls. Oh Yeah, ngafikela kulabo bantu laba. So ngaqala ngafika ngayenza isinkwa nama rolls. Okay, yeah. Ngaqala ukufikela ngayenza la ngasebenza kulabo bantu labo. Baba yetiyeni baphuma bonke. Baba yilunchini baphuma bonke. Abakutshela ukuthi asiphumeni manje ilunch tea time. So manje mina bengisala net lapho. Still uyalokho yasebenza. Lo ngiyasebenza. So le manager le uLanzi wathi hayi izini. Lo mfana kumele ngimsuse la isinkweni angeke. Sebancike ngaye manje sebacemela ngaye manje. Oh Kumele ngimsuse lo mfana la isinkweni. Hayi impela vela ngisuse vele esinkweni. Angise kulabantu abayenza amakhekhe. Themangisa kulabantu abayenza amakhekhe ke kunomunye ubaba ewangifundisa ukuyenza amakhekhe emishado newama birthday but sewashona yena. Yeah. Ubaba uMzimeni wase KZN kule ndawo bayibiza bathi eMsinga.
Oh ewasemsinga ubaba uMzimeni but yena sewashona. Oh yeah. Ya yena sewashona. Uye wangifundisa ukuyenza amakhekhe emishado noma birthday. Okay. Ya but yena sewashona. The mangilebele ngisebenza naye ubaba uMzimeni ngilebele ngibhizi ngisebenza naye. Bokuyi supervisor that time. Okay, yeah. Bokuyi supervisor that time. Libele ngisebenza naye, alibele ngibonisa yabona. Alibele ngibonisa, alibele ngisebenza naye. Kayenzeka ukuthi ke before azoshona ke ne wathi ngiyahamba ngelifini. Oh. Khona elinye ikhekhe waliyenza ubaba uMzimeni. Ithi makayenza lelo khekhe lelo ne. Ngaba ne-interest kulo. Oh, okay. Wayenzela icustomer lelo khekhe lelo. Wathi ubaba uMzimeni yabo njengoba yenza le khekhe leli. Uyongikhumbula ngalo. Oh, hey bakithi. And then sokuqalile okunye manje. Nawa lamazwi lawa anokuvela ngalezi indlela. Ngithi baba uMzimeni I hope angeke ushona nithi makhuluma lamazwi. Mawukhuluma kanjalo I hope angeke ushone. Antu abazi abantu abadala abanjani nithi. Just uyenza lento uthi akupholisa inhliziyo. Ukuthi nje ungalibeli ibhizo umbuzo ukuthi kuyenzakalani. Yes, Athi hayi ngiyidlalela manje emhlathi manje ungastresseki ngiyidlalela. Kanti deep down uyagula baba uMzimeni. Uphethwe icancer. Oh. So wathi sengiyahamba ngelifini. But uzongikhumbula ngalelo khekhe. But still so ngithola ukuthi uyagula, ngithola sekahambile elifini. Hey ibe nale hope ukuthi ayabuya manje baba uMzimeni. Hayi uyabuya. Angabuyi vele. Sengiqala manje ngiyakhathazeka manje. Sengiyakhathazeka nje. Why angabuyi baba uMzimeni? Ukabona kube nento ekusayinelayo ukuthi Yeah. Uyabona. So ngithola umbiko vele uthi hayi sekandlulile. Yo. Nje mase nguthola lo mbiko ke sengisebenza vele ePick n Pay ngine anger. Ngithi ukuthele ngine anger. And mangithula ngiyabheka abangifuni labantu engisebenza nabo la. Labantu engisebenza nabo abangifuni. Abanye kunabo mama mangiyenza amakhekhe wama birthday yane. Yeah. Bayawamosha. Yo. It's a sabotage, boyisabotage. Ukuthi ngiphelelo umsebenzi yabona. So mabe sengiphila lempilo ungasayi lunchini. Ukuzwakade. Ukuze ngikade la makhekhe. If icustomer likake zizolanda amakhekhe wayo, angiye lunchini. Until the manager ke ulansa azathi, "Hey, hambe lunchini wena." Ngithi angeke ngihambe lunchini. Wathi ngizowagada, hambe lunchini. Ngempela vela awagade ke ulansi ke ngihambe ngelunchini. So bese ngiphila lempilo kungayi lunchini, especially futhi mayingabe angekho futhi emsebenzini. So bengiphila leyo mpilo leyo kungayi lunchini. Yo. Nakhona ngilwiswe ke for lento leyo. Ngilwiselani? Ngiliswela ukuthi yini engikhulumayo nomlungu. And ethola ukuthi ngaleso sikhathi angikwazi ukufunda. Angikwazi nokubhala igama ngaleso sikhathi. Nedi nje uNkulunkulu wangisiza nje ukuthi ngizithole sengikwazi ukuyikhuluma iEnglish. uNkulunkulu wangisiza nje. But makakhuluma lo mlungu lo lansi ngimuso. Bangilwise labantu engisebenzela bathi ukhuluma nomlungu wena. Yo, ngiyakuzwa ya. Abanye baze bakhiphela ama threat ukuthi soshayisa nawe wena. Thola ukuthi abanye bebayenza njani. Bebadla umlungu abathole iowner iPick n Pay. Abathole abaqoshe. Yeah. Kathiwa bathi yini?
Oh. kahle kahle ngizathini ifavor kaNkuluNkulu ngaleso sikhathi beyiphezulu Yeah. Ngiyakuzwa. because anithi Pick n Pay kule department bengisebenza kuyo once wathandwa iowner babakubheka uyispy Oh yeah. babakubheka usho ukuthi uwoqoshisa abantu Oh yeah. ngoba vele le owner ye Pick n Pay beyicosha ayinto okudlala Okay. beyicosha Mm. beyicosha if once nakhona makuthola ugangile Yes, Yeah. nakuthola ugangile bekaqosha kufaka indlela bekayenza njalo so mina angangicoshi ke mina beyangangicoshi ngoba vele bengenza umsebenzi Yeah. bengadoja doji Yeah. so njalo makeza yena beyathanda ukuze bakery futhi kakhulu Okay. maka se bakery uthola ukuthi isinkwa sikho eshelfini ama rolls awekho ungithola ngenza lamakhekhe la amancane la abo Black Forest ngenza la amakhekhe amancanyana athi labantu abayenzanga isinkwa bese ngithi hayi ngizasiyenza ngisiyenze vele isinkwa nama rolls ngisiyenze laba babuye emalunchini basithole bathole ku isinkwa ngisenzile nama rolls ngisenzile bangilwisa Yo. Eish. ukuthi wena ufuna ukusicoshisa emsebenzini bathi abona ngacoshwa la abanye baze bakhiphe la ama threat ukuthi ngacoshwa la sokumela ngaphandle Yo. so ngacela sengishayisa ngabo 8 ebusuku kanti eBakery besingena ngo6 ekseni sishayise ngo4 Okay. so mami na bengena ngo6 ekseni ngishayise ngo8 ebusuku nyenzelani Eish. ngiyenzela ukuthi Bonke laba bakulindile laba sebehambile Yo. bese ngiphila leyo mpilo leyo Yo. Ngiyakuzwa. nakhona ngasathathi nama off Ngoba bakulindele okushini. bayongilindela okushini Bophila kabuhlungu. yeah so bese ngiphila leyo mpilo leyo until le owner ye Pick n Pay yathi nale manager le uLance bathi wena sifuna ukuyenza supervisor la eBakery Okay, yeah. ngale mina ngaliso ukuthini ngaliso ukuthi kungazoshaya istamp ukuthi yimi engibacoshisayo Oh, yeah. ya ngaleso iloko ukuthi ngazoshaya leso stamp leso ukuthi yimi engibacoshisayo Yeah. ngithola umsebenzi kule ndaba ayibiza bathi spa Oh, so uphucene uyekile Pick n Pay. ngagcina ngayeka Before uye spa. Linjani leli khekhe li special elalenzwa yilo baba wasemsingo washona? Because uthi waba neinterest. Linani? Linjani nje? yazi la linjani lelo khekhe lelo ne kaki anithi ngathi wayenzela icustomer ne so le customer belinabantwana abayi2 Okay. umfana nentombazana so anithi masenzela umntana umfana ikhekhe le birthday kuba iblue Okay. blue and white Okay. intombazana ipink and white Okay. so wayenza ngapha kaki blue ngapha ipink Oh. Kodwa ikhekhe liyi-1. khekhe liyi1 Oh, all right. Sengiyakuzwa. Yeah. so wayenza lelo khekhe lelo Sengiyabona manje. Okay. So every time mangiliyenza lelo khekhe thola ukuthi nje ivele izibuyele ngokwayo mangithethe lithi umuntu angicela ukuthi sifuna ikhekhe liso ngimenzele the way bekalenza ngakhona athi nginabantwana abayi2 but ngithi hayi konje ubaba umzimini wayenza kanje athi ngimenzele kanje all right. Yo, okay. Waxoshwa noma washiya Pick n Pay? ngashiya Okay. ngoba sengithola ioffer Spa engcono. Yeah. Okay. Yeah. Ethi mangifika ke eSpa ke ngihamba ngiyosebenza eSpa
nginemithwalo imithwalo engithwele ya kanjani ungachaza? like ngithukuthele Okay. kwatile ngigcwele full of anger Okay. yabona ngigcwele anger because the way ngihlezi ngigcwele intukuthelo that's why ngithi imithwalo Oh, lebe yes. ngithwele Mm. mangifika lapha eSpa nakhona ngithanda uyi-own Okay. i-owner ngithande nakhona le owner yalapha eSpa ngithande so kunomunye ubaba ngangisebenza naye lapha eSpa wasemZLCC wase-ZLCC anithi laba bakamzethe bathanda ukuganga esikhathini esiningi. Oh, okay. Yeah, wasemZLCC lo baba loyo sasenza amakhekhe sobayijuna lo baba loyo. All right. So lo baba bekana le fear ukuthi ngizomthathela umsebenzi. Oh. Yeah, bekana le fear leyo. Yeah. Beyangiphilisa kabuhlungu, beyangidonsisa kanzima. Mangilebele ngisebenza naye lapho eBakery ne. eBakery kunale stove lesi esikhulu segasi. Okay. Besinganagedlela lokubilisa itiye. Okay. Besithela amanzi kwesinye isitsha esiyisilver. Okay. Sithela amanzi lapho bese swabeke leso stove segasi. Sibilisa amanzi kuleso stove leso. Yeah. Mawufuna ukwenza itiye ubilise khona lapho. Okay, yes. So lo baba lo beyana lesitala leso ukuthi mangilibele ngenza amakhekhe naye. Bekanokukhipha khona igubhe bathanda ukuziphatha laba bakalihanyane. Nale gubhe bathanda ukuziphatha. Okay, igubhe ezenjani? Angizazi, ngibuza ngoba ngingazi ngempela. Ezinye igubhe encanyane so. Okay. Khona igubhe bathanda ukuziphatha. Igubhe encanyane so. Ngasilinganisa nani njengeglass so. Okay. Yeah, bathanda ukuphatha lezo igubhe leso. Thola ukuthi mina mangilibe ngenza amakhekhe. Naye. Angimboni mina nithi. Kanti bakhona abambhekile. Bekathatha leso sigubhu leso athele lamanzi aphathi kwaleso sigubhu leso. Bewathele emanzini wami etiye. Yo, okay. Mina ngifike thathe lamanzi ngithele ekomitjini ngisiphuzela itiye. Ngayenzakala next. Hayi sicocele kahle yabona. Sicocele kahle. Nami ngibe open yabona. Sicocele kahle yabona. Yabona. Yeah. So labantu engisebenza nabo eBheki bathi hey wena lo muntu akakufuni lo. Ngithi hayi nina yini ningamfuni lo muntu lo. Yeah, hayi nina yini ningamfuni lo muntu lo ngoba nimbangisa ukuthi ukhonza kamzethe. Yeah, okay. Ngisho njalo mina. Nimbangisa ngoba ukhonza kamzethe yini ningamfuni. Bathi hey wena khuzeka. Hayi ngakhuzeki nami ibe nenkanga ithi ake ningiyekeni nina. Yabona ngithi ake ningiyekeni. Yeah. Silibe busy sichubeka sisebenza. Ngelinye ilanga ngicela athi ngimenzele iSwiss roll. Khona iSwiss roll bayithengisa ama Pick n Pay Spar. Yes. Bathi ngiyenza. Hayi. Ufuna ukubona isandla sami. Angiyenza. Ngathi baba ngicela ungibhekele la eoven ngisafuna ukuye toilet ngiyabuya manje. Okay. Hayi ngihambe nge toilet ke. Mangibuye e-toilet ke ngithi ngiyoyicheck iSwiss roll. Ngithola i-temperature seyiphezulu. But ayishaka. Wow. Kumele ngabe ishile. Bokumele ngabe ishile. Yo. Ngithi hayibo ubani okhumpule le temperature? Omunye umfana omunye ubaba so wathi yilo mngane wakho enza amakhekhe naye. Ngithi hayi niqalile nina. Angikhiphi iSwiss roll ke ngihambe ngiyirolla. Abone vele ukuthi ngiyayirolla. Iphume kahle. Ahambe aye ovenini. Yeah. Athi kimi hayibo. Why iphume kanje? Iphume kahle mos. Kanti beka expect ukuthi izosha. Ish. Yeah.
hayi ngirole vele ke ngifake kuma packaging hayi ngelingilanga ngimbhaqe ke Okay. athela lamanzi ithe mangijika ngibheka ngakuye ngimbone vele imbhaqa awathela ithe manje imbhaqa awathela hey asa Nangazwana manje. sacina sesingazwani Okay. ngithi why wathele emanzini wami lamanzi wakho lawo sesiba enemy ke ya sacina sesingazwani ke ithe langa lakhona ke ne langa lakhona sicabane ngalo ngaphuma ke mina ngachayisa Okay. mangichayisa ke ngitshela ukuthi ngizendlini ngifuna ukuyoshaya umoya Yeah. khona esinye istrata ngangidlule kuso laphana khona laphana eHeidelberg eRathanda Okay. kunale ndaba ibiza bathi Obed Inkosi Oh. abazalwane bebahloma itende lapho Oh. abazalwane base Assemblies of God Okay. bebahloma itende lapho bese kunomunye ubaba umfundisi manje umfundisi manje wase Assemblies of God ubaba umsebenzi undaba Okay. umfundisi manje eIvory Park umfundisi manje Okay, yeah. bekame eminyango wetende ithi mangidlula ngaleso strata leso ulibele ubhizi uyangibiza uthi woza mfowethu uNkulunkulu yakubiza ngimdlule ngimdlule ngimreject Yeah. ngithi hey angazongidina lo baba lo ngamabhrela amakhulu libe ngikhuluma kanjalo ukuqakwa into zakhe uzobizana nami la angiyeke yabo na following day yakhona mangichayisa ngindlule futhi kuleso strata leso ngimthola usamile lapho ubaba umsebenzi undaba uthi woza mfowethu uNkulunkulu yakubiza ngithini ngalo baba na ndiyazi abazalwane bathanda kuzenza ngathi bangqono Yeah. ngikhulume kanjalo ndiyazi abazalwane bathanda kuzenza ngathi bangqono hayi usuka la so khona shoot makama la emnyangweni etende umela mina hayi ngiyeke lo baba man Wednesday yakhona futhi ngidlule ngimbona usamile ngithi kanti yini ngalo baba lo wayibizana nami na ngathi izini ngeke ngisadlula kule strata Okay. ngifuna ukubona ukuthi uzobiza abanye ngeke ngisadlula kule strata Oh, yeah. ngeke makumele ngiyodlula kule strata ngidlula ngidraya try until kuzokube late baze bangene phakathi kwetende Oh. Azikho ezinye izitrati zokudlula khona. zikhona Okay. but makumele ngiyodlula kuzo kulezo istrata ngilibele ngijika kaningi Oh. ngilibele ngijika kaningi ithi mangiyondlula ngalapho futhi ngithi hayi siyakaphakathi etendeni ngeke ngisamthola Yeah. sengandlula ke hayi vele ngidlule mangidlule ngimthola vele usamile Hey, yeah, ne? Okay. ngikwade ngithi kanti yini ngalo baba na abantu bangenile bonke enkonzweni wazogada mina hayi ngiyeke lo baba man athi woza mfowethu uNkulunkulu awunyeke wena ngisho njalo bo Yeah. hey awunyeke wena ngisho njalo ngidlule ngizene endlini thi mangizambela ke Sunday yakhona Sunday yakhona ngibuye emsebenzini Sunday leyo mangibuye emsebenzini ke ngakintambama ngimthole vele usamile kulele kulo eminyango wetende Yeah. abazalwane bacula lapho ngimthole usamile and kakungekho mnandi vele langa la khona Oh.
ngakungekho mnandi vele empilweni yami because ngangikhala yinyembezi eish that day yakhona thi mangidlula ngalapho umnyango wetende ke mangidlula ngalapho vele nangu umile futhi baba umsebenzi undaba yeah alibela bhiza ngibhiza athi hoza mfowethu uyakubiza uNkulunkulu ngathi hayi awuthi ngekuye lo baba okay ngimuzwa ukuthi ufunani kahle kahle ngoba since iviki lonke alibela bhiza ngibiza ngimi reject yeah awuthi ngekuye ithe mangifika kuye kene athi cha ngesandla angibambe ngesandla kunalogogo bambiza bathi ugogo Radebe okay yeah logogo kudala hamba hloma amatende ashumayela oh dala hamba ahloma amatende ashumayela ithe makangibamba yena ubaba umsebenzi undaba ayongihlalisa phambili phansi kwagogo Radebe okay yeah ayongidlalisa phambili phansi kwagogo Radebe ithe ugogo Radebe makangibona wangibheka emehlweni ugogo Radebe wathi sesingaluyisa letende how nanga umuntu besomlanda yo ebase Assemblies of God wathi ugogo Radebe sesingaluyisa letende wow nanga umuntu besomlanda bazolanda abantu labantu manje yeah bazolanda abantu hey mangithi ngiyasukuma akusakho akukhoneki ngihleli uyazama ukusukuma khona ngiyazama ukusukuma kodwa kusukumeki akusukumeki ngihleli yeah hey ngathi athi ngakushumayela yena ubaba umsebenzi undaba that time yes because bengisakhonza amadlusi ngaleso sikhathi oh yeah okay bengisakhonza amadlusi ngaleso sikhathi because ngangibelieve ukuthi ubaba midlusi oh yeah ngangibelievela leyo nto leyo oh yeah ngangibelievela leyo nto leyo ngiyakuzwa hey ithe makashumayela ubaba umsebenzi undaba that time ngisathi wayevule ku Deuteronomy ku chapter 18 khona lapho ku Deuteronomy yes angazi ukuthi ungangivumela ukuthi sivule yes impela singayivula ungangifundela just only verse 9 okay ngiphethe lesilungu ke la akunankinga ngeke benenkinga okay ithi la kimi ku verse 9 when you come into the land which the Lord your God is going or is giving you you shall not learn to follow the abominations of those nations 10 there shall not be found among you anyone who makes his son or his daughter pass through the fire or one who practices witchcraft or a soothsayer or one who interprets omens or a sorcerer 11 or one who conjures spells or a medium or a spiritist yeah ngime lapho imali net lapho okay so wayishumayela ngalelo ke ubaba umsebenzi undaba oh yes wayishumayela ngaloko akhuluma ngokuthi ihloko sakho ayicala ngokuthi indlela uyicala kanjani bese isiphetho sayo siyophelelaphi oh okay yes so wathi ubaba undaba isiphetho sendlela masiphelele kuJesu dani ukuthi siyophelela emadlozini dani ukuthi siyophelela kuphi kuyithiqo so ngizothi kuwena wakhuluma kanjalo baba undaba wathi ngizokhuluma nomuntu okhonza amadlozi waba specific athi ngizokhuluma nomuntu okhonza amadlozi ukuthi nangu uJesu free of charge nangu uJesu mahala yes
langa lakhona ngibophe intambo la Mm. abolinda Oh ya ngibophe intambo la langa lakhona Mhm. ngizibophile Mm. ithe mangisukuma Mm. nyaku altar call Mm. khona umunye umngani wami umfundisi manje umfundisi unzatha Okay. umfundisi manje Mm. ethe makabiza altar call ngaqhuma kuqala mina Mm. ethe makabiza altar call Mhm. wathi ngiphakamisa izandla Mhm. wangilida ngomkhuleko Yes. ngamthatha uJesu njengenkosi yomsindisi that time Yes ethe mase ngimthatha uJesu njengenkosi yomsindisi ke the following day khona ngabuyela emsebenzini Mm. ngisitshela ukuthi kuzaba ngcono Mm. kanti kaba worse Mm. Isimo manje emsebenzini. Isimo emsebenzini saba worse. saba worse Mm. ngabona manje bonke sebangivukele manje Yo. Mm. until adinga kamthatha uJesu azange bangivukele but mase ngimthathile mangabona bonke sebangivukele manje Mm. bonke sebamelane namanje Yo. hey Yeah. ithe mangilibele ngisebenza kanjalo ne khona enye intombazana Mm. ngisebenza nayo ibaker Yes. yangithuka le ntombazana Mm. yathi ngislow learner ngibuye ematsiliso angikwazi ukufunda khuluma amagama abhlungu kanjalo Ish. kanti kuneflower la duzane nami Mm. ngadonsa le flower ngamthela Mm. ithe mangicede ukumthela ke waphela umsebenzi Yo. Mm. waphela ke umsebenzi ke Mm. ithe masophela ke umsebenzi ke lo ngisindisiwe kanjalo Mm. Yep. lo ngisindisiwe Yeah. ngaya kwelinye isodo bathi senjoin Selihambile lokho ngani ithende leliyana. selihambile le Sebemtholile umuntu ade bemfuna. sebamtholile umuntu bamfuna selihambile ithe Okay. So yes and John manje. sengiyesenjoin manje Mm. ufuna bangibuyisele emsebenzini Oh ufuna bakuthandazele khona uzobuyela emsebenzini. Oh okay. Mm. ngoba le ntambo aningazifaka kupho Oh alright. lezo intamba lezo Manje bosoyikhiphile. bengakazikhiphi ithe mase ngisindiswa bengisalibele ngizifakile Oh okay. Mm. Bengakazikhiphi ngaleso sikhathi bengisalibele ngizifakile Okay. ngifuna bangithandazele senjoin Mm. ukuthi ngibuyele emsebenzini Mhm. ngifuna bangithandazele senjoin mangifika before ngizoya lapha senjoin ne Mm. ihlangane nayo baba umsebenzi undaba Oh. ngimtshela ukuthi bangiqoshile emsebenzini Mm. wathi ngensini ngathi ngithele intombazana neflower Mhm. wathi kimi ubaba umsebenzi undaba ndoda somntwana kaNkuluNkulu Mm. bokufanele vele bakuvukele Mhm. wakhuluma lamagama baba umsebenzi undaba athi mawusothatha uJesu njengenkosi yomsindisi Mm. soqala impi kahle kahle Yeah. Ngiyakuzwa. ngathi baba ngizaphinda ngiyokubona ne Mhm. ngizaphinda ngiyokubona Yes. khona la ngisajahele khona Mm. ngiphethe igubhu vele Mm. ngithi anithi lapha nesenjoin mawufika lapha nesenjoin Ngiyayazi ke senjoni. Mm. ukhamanzi lapho kulesi siba sabo leso Mhm. mangifika ngiphethe lezo igubhu lezo vele ke mangifika lapha esenjoin ngiphethe lezo igubhu bathi ngihambe ngiyokhamanzi Mm. ngihambe ngiyowakha vele ke Mm. ngibuye nawo ke banginike umunye umlotha so Mhm. bathi ngoqobise la Mm. umunye umlotha bathi isiwasho Yes. ya bathi ngiphuze lo mlotha lona ngwahlanganise namanzi Mhm. bathi ngiphuze ngala Mm. ane Yeah. ithi mangiphuma futhi lapho sebangifake kuphi emabhavini sebangifake emabhavini Mm. bathandaza bathi uNkulunkulu baba uMasango Yes. uNkulunkulu baba uMasango muvulele indlela ukuthi athole umsebenzi uNkulunkulu baba uMasango balibele babhiza ukukhuluma kanjalo Nome ana ya. noma ana bakhuluma kanjalo bathi uNkulunkulu baba uMasango Ngiyaze.
ya bakhulume lezo zinto lezo Mm. ukuthi imvulela izindlela ukuthi abuyele emsebenzini Mhm. guess uthi bheka na into eyenzakala Yeah. khona net lapho Eh. into eyenzeka khona net lapho ne Mm. khona umunye umama lapho Mm. khona lapho esenjoy Right. wathi mawuceda ukusebenzisa lo mlothe uthi baba wethu asezulwini Okay. ya uthi baba wethu uthandaza lo mthandazo baba wethu asezulwini Eh. ngithi okay nankinga Mm. the mase ngiphume sengijoin hlangane nalo umfundisi lo bathu unzatha lo ngithi umngani wami Mhm. hlangane naye Mm. uyangibona ngiphethe igubhu Yeah. uyangibona ngiphethe igubhu esigcwele amanzi Mm. wathi kimi lo mfundisi wathi indoda Mm. ungasuki enkosini Mhm. ngimtshele nathi ngiqoshiwe emsebenzini Mm. ngimchazisele istory Yes. wathi kimi wakhuluma the same thing ekhulunye ubaba umsebenzi undaba Eh. wakhuluma the same thing wathi vele mawuthatha uJesu njengenkosi omsindisi bazokuvukela vele uzohlangabezana nezimo eziso Yeah. but wena kwakho bambelele enkosini Oh yeah. Mm. alibela khuluma kanjalo Mhm. nakhona ngingamthatheli koptu Mm. ngamthatheli koptu Yes. njengoba ngamthatheli koptu ane Mhm. the following day yakhona ngihambe ngemsebenzi ngihambe chube ngendlini Yes. mangifika endlini ngibize wona lo baba wethu asezulwini bize wona lo baba wethu asezulwini lwembizi ngimbize bese ke ngilala ebusuku Okay. mangilala ebusuku kuchamuke nje izwi nje Mm. angiliboni ukuthi ubani lokhulumayo Mm.